Luzoqalwa phansi kusasa uphenyo oluthinta owayesishoshovu esasilwa nobandlululo uDokotela uNeil Aggett owazilengisa ezitokisini zamaphoyisa eJohn Vosrter Square eGoli ngo-1982. Akukhona okokuqala ukuthi kusungulwe uphenyo olufuze lolu njengoba naku-Ahmed Timol owashona ngendlela efanayo kwasungulwa uphenyo. I just can't believe that he took his own life. He had so much to go for still. Umuzwa kamama ukuthi indodana yakhe ayisibulalanga. Ukushona kwalodokotela obephinda beyingxenye yezinyunyana uDr Neil Aggett kwaphakamisa imibuzo eminingi. I just can't think of him doing it. He was a tough boy. Waboshwa ngolwezi ka-1981 ngesitsolo zokuba yikhomanisi. U-Aggett watholakala elenga esitokisini kusona lesiteshi samaphoyisa ngoNhlolanja ka-1982. Amaphoyisa ke akhipha umbiko wokuthi uzibulele. Uphenyo lalelelwa yile nkantolo naye yavumelana namaphoyisa. Kodwa ke umndeni awusamukele isinqumo sokuthi uAggett wasibulala. Kodwa ke ngemva kweminyaka engama-38 umndeni wakhe namanje awukholelwa ukuthi wasibulala kanti ufuna izimpendulo. They want the truth. Did he commit suicide or not? And if he did, why? And if he didn't commit suicide, he must have been murdered directly. We want a finding that he was murdered by the security branch. Olunye uphenyo olushelwa ngo-2016 ngokubula kweshoshovu somzabalazo uAhmed Timol lachitha isinqumo senkantolo sango-1972 sokuthi uTimol wasibulala. Libheca amaphoyisa ngecala lokubulala. Nomndeni ka-Aggett uhlalela ethembeni lokuthi egcineni nawo uzobuthola ubulungiswa. Ngingumanqaba mchunu wezindaba ze-SABC eGoli.